Geshenge TV ngasekhaya. Igeshenge TV ivakashele ukhukhu kwaShabalala sivakashele kubaba lapha kaYodonga likaMavusi. Sifuna nje ukuzokwazi kabanzi ngempilo yakhe. Siphinde futhi ke sazi siyambona ukuthi hayi khona ibheji akalifakile. Siphinde futhi sithole ngalo ukuthi ke kuhamba kanjani. Donga likaMavusi angikubingelele ngeke ngwamukele wena obukela mina wena osekhaya. Angikubingelele kwiGeshenge TV. Amen. Asibonge inkosi ayibusise ukuvakashela abantu abakhulu njengani singelutho kangaka. Cha, mina ngumusa waShabalala endaweni yasokhukho. Umuntu ke nje ucula umbhaqanga nesicathameya nekhithangoma la endaweni nomholi wesixaxa sobuntu njengoba nisibona nje nalana esasethula ngo2018 nge1 sika July ngenhlanhla sasivashela umongameli uZuma. Umuzi ke lona ovulekile ngoba sho lo miso sakwafika la ekhaya. Nobuthelezi futhi sasimbizile ukuthi abe nathi ngalelo langa kodwa akaphumelanga ezathi ethile engathi umoya wakho ngaphumula ngoxolo. Umfana nje wakhona endaweni okhathazekayo kakhulu ngendawo yakubo nangesimo engisibona siphilwa abantu. Siyathokoza kakhulu ukuza mhlambe ke khona umuntu ongazi ngomusa Shabalala ukuthi ubani uzala ubani awuthi nje usenabela bese singena odabeni. Musa waShabalala umfana nje owazela khona la nezalo uMangema. Ufenisi kwaShabalala abantu basemsinga kumali wasemabofini ubaba walapha kwaMabaso. Khulelelana ke nje ngafunda la ePrimary ngaze ngafunda ezolonke. Ngaqatshelwa sengisekhulike ukuthi ngize ngithola umatric. Angena se-university ngangenza khona ke iziqu zomthetho kodwa ke angizange ngisaqeda ngoba ngabona iqiniso lingekho kwi-department yezomthetho ukuthi mabummeli uyathengwa ukuthi ukhulume into engekho ngesimo engasibona. Umbana kanje uthanda kakhulu inkululeko phakathi ngithanda kakhulu imfuyo ngithanda kakhulu nokulima ngithanda kakhulu ke ngoba ngihlalile futhi esilungwini ukushini ubaba unomuzi ekholi njengoba enomuzi futhi la okukhulu umuzi wakho ubaba nje umusho uvusela izindlu eSantoni ke futhi esilungwini bengisebenzela khona. Ayibona lemkhakha emithathu yesintu ukuthi ibalekile kufuneka ukuthi ngempela ibe nokusebenzisana. Siyathokoza ngiyabona la ukhona kwezepolitiki futhi ukhona futhi emcule ziningi izinto othinteka kuzona kodwa kwamanje ngizofisa ke singena kakhulukazi la kwezepolitiki ukuthi nje manje ula ukhona usuke iphi uqale iphi uzofikela ukhona. Empeleni bengumuntu nje nami osemphakathini nginenhlangano zabaculi ngangenza inhlangano kwakuthiwa iAfrican Artists and Listeners Association. Engathola ukuthi abaculi abanamagama abadumile abathanda ukuzimbandakanya nabaculi abanamagama amancane ngani ngoba la emculweni na ku capitalism nje kuyacapitalizwa ku survivor as fit. Ngase ngicina ke sengenza isixaxa sobuntu ukuthi ake sihlanganeni ke nomphakathi abathanda bomculo nabo bonke abantu abasendimeni yomculo ngoba kahle kahle thina sonke la emphakathini siwumculo abaculi la endaweni yasokhukho ngabonto abasondeleke nabo ngoba kahle kahle nje basikhuluma ngo television nje na ne media yonkana kufanele kube yinto ngempela eba cover bonke abantu kepha into enkulu kakhulu kuba ukuhlupheka kubantu ngoba njengoba sifundiswa nje ezikoleni sifundiswa ukusenza abelungu sifundiswe konke okuphuma endleleni yethu usixabanisa nekhaya sigcine sihlwathiza kakhulu kepha ke ngase ngenza isixaxa sobuntu okutheke mhla umkhonto wesizwe usulontsha ngathola ukuthi ngiyamukeleka futhi kumsholozi nefiso zethu ukuthi asihlanganeni singabantu besintu nabesilungu nabama IDS kuba into eyemukelekayo ngase ngibona ukuthi ake ngisekele umsholozi ake ngisebenze nomkhonto wesizwe angibandlulile umuntu nabanye ngikhulumile nabo njengoba ngisho ukuthi noba nabakithi ekhaya kepha ngokhetho ngakhetha ukuthi ake ngisebenze nomkhonto ngoba ngathi ukuthi umsholozi usho lento nami engiyishona engicabangayo ukuthi ake kuhlangane umhlatho wazanayo. Ngifuna ukubhala njengenduna yekhaya kuyenzeka ukuthi mhlambe uzungene kumkhonto wesizwe khona la usuka khona mhlambe benikhona nomndeni wakho mhlambe wena inhliziyo yakho isikholela entombini enje kwenzakalani ngomndeni wakho nihamba nawo uwona mhlambe usathanda ukuhlala entombini endala wena inhliziyo yakho isikholela entombini kwenzakalani njengenduna yekhaya. Ayi sihamba sonke impela ngoba siyakuthanda lokhu ekwenza umsholozi sinyathela la ekhaya wahamba la impela wangena wahlala kulendlu kwamukelwa ngempahla ngembuzi kwahlatshwa nenkabi yayikhuleka kubaba bamkhulu ukuthi lo mqondo enginawo ngiyawuthanda ngamcela ukuthi umsholozi akangibambise kulo mqondo ukuthi uphumelele. Cabanga ukuthi mangabe engangena futhi emandleni ukuthi abe uhulumeni uyosihlonipha kakhulu ngemicabango yethu leyo ukuthi akubanjiswane ngisho emsakazo akikhale umculo wesintu ikhuluma indaba zabantu
ungadunyiswa nje abantu kuthiwa ama-celebrity kushiwo umuntu ungaboni ukuthi ucelebrateani thina ngesinto sifuna uma uthi i-celebrity kube umuntu okwazi ukuzondla wondla abantu umuntu olimayo ofuyile umuntu owusizayo umphakathi owusizayo umndeni wakhe kube yibona nabo akuthiwa ba-ama-celebrity ayi ukuthi umuntu uyi-celebrity ngoba ephuma e-TV nje ephuma ephepheni edansa thina siyadansa kakhulu kodwa asifuni ukuthembela ekudanseni ngoba ukudansa sikuthanda njengomsebenzi asifuni ukuthembela ebholeni ngoba ibhola silithanda njengomsebenzi umdlalo nje njengoba ngisebenze nomkhonto ngisondela kumkhonto ngizimisela ukuthi umkhonto ake ungene ukwazi ukuthi usenzele futhi ngikuthandile kakhulu kumkhonto uma yethu uzuma uzothi yena akasafuni ukuya eParliament uzohlala ngaphandle alawule labantu abaseParliament ngani ngoba kade ngangisho lokho ukuthi akufanele sibe no referee odlala ibhola akusilo iqiniso lokuthi umuntu ophethe izwe aphinde abe uyena oreferee njengoba kwenzeka ukuthinta nje inkulumo engayithinta ngikhuluma kweminye emsakazo ngikhulume ngesimo esikhona kosopolitiki lapho besebenzisa khona udumo labo namandla abo kuusathane lokho kuumoya omubi sibonile ngikhuluma nje umongameli akade umongameli waseZambia usezongcwatshwa la eSouth Africa ngani ngoba umongameli eZambia abezwene naye thina ngesinto sakithi awuthi mangabe silwa nawe uwelwa induku noma uphukelwa induku sikushaya siyakulinda uma sixabene nawe saphikisana ngesiphikisana ngakho akusho ukuthi usuyisitha siphikisana njalo leso sihloko esiphikisana ngaso ukudlula lapho soxoxa siye phambili nomqondo engiuphetheke mina ngoba thina njengoba saba kwashabana nje ngizalwa umangema mina emaboveni ozalwa umangubani ubaba uzalwa umadladla ihlobo zami zonke umndeni wami wonke bakhona kuwo wonke amaqembu epolitiki asikulindele amaqembu epolitiki ahlukane kakhulu noma azaxabana siwumndeni siyinto eyodwa sonke ngoba ngisho umkhonto wesizwe mina ngesingami ngifisa ngathi ungangena eSADC yonkana eMozambique eZimbabwe eMalawi eAngola eDRC khona eZambia ngani ngoba siyiSADC nje sesihlushwa abantu ababuya kulamazwe njengoba siyiSouth Africa nje ngokwesintu mangabe uhlushwa izingane kamakhelwane umakhelwane phela kumele kukhulunyiswane naye ukuthi kunayiphi inkinga nikwazi ukubiza nezibandla mangabe ukuthi kuyaphambana amagama la aphambana khona nginomqondo ke othi uma ngabe sifisa ukuphathana kahle noma sifisa ukubona inkululeko ezweni asibe nabantu abanobuntu njengoba sixaka nje kuyisobuntu umongameli nje ulophethe umhlonishwa Ramaphosa ikhonto ayenzile engizikhulunywa uZuma ngayizwa ukuthi ngiphatha kabi ikhombisa ukuthi naye usebenzisa lo moya engingawuthandi ukuthi ethelwa nomuntu mayewela induku amshaya uthe uZuma eya kwabanye omongameli ngaphandle umongameli wagijima yovimba lo mhlangano ukuthi awungabi khona uZuma kangasizwa okuyinto embi kakhulu ngiyanxusa bonke osopolitiki bakithi abangaphandle nabangaphakathi kumongameli uqobo noZuma uqobo la ukuthi ningakwenzi lokho bavuthi kuumoya kaSathane isikhulu zakithi uma niphikisana ngenkulumo nomuntu phikisana ngalokho niphikisana ngakho kungabi senixabene nanjengoba nje usibamba ukhulunywa ukukhulunywa ngakho usibamba thina siyamhlonipha njengensizwe yakithi uma kuukuthi ukwenze lokho abathi bamsola ngakho noma ukwenzile uyobuya ganga ngempela kodwa esikufunayo thina njengabantu abampisholo abansundu abanegazi sifuna abantu abazosihlanganisa sikwazi ukulahlukana khona sivumelane futhi lazizwelana khona ngani ngoba inkulumo yesicaca ithi ubuntu akube ubuntu phambili akungathi ngoba usuku elinye iqembu mina ngikwelinye iqembu sibe sesixabene njengoba ngisebenza nje ngisekela umkhonto nomunye futhi ngamsekela ngelinye ilanga kodwa ngikishona namhlanje ngisavumelana nomkhonto ngendlela engimuzwa ubeka ngakhona ngifuna ukubheka la edonga kaMavuso njengamanje lapha kumkhonto akukho la ivumvu esizingekho khona sikhona noma ikuphi ivumvu wonke umuzi nevumvu zakhona njengamanje lapha khona ivumvu ezikhona njengasibaba ukukhuluma ngayo nje ukuthi ngokuthi khona ivumvu ezikhona lapha khona nabanye abakhona kumkhonto obonayo ukuthi ngempela njengamanje kuyale kanti futhi uZuma wakusho efika ukuthi lapha kuzosetshenzwa lapha noma kuthiwa uthembe kanganani kodwa mongenzi kahle kuyomela engene endlela sibonile kwenza abaningi futhi ke esebehambile mhlawumbe nithini abantu abasafisa ukuya umkhonto kodwa ababuka futhi hayibo naku umkhonto ngathi kuyadilizeka ungathini ngalokho abantu abawujoyina umkhonto abasondele nje kakhulu ulwandle ke luyazihlanza noma yisiphi isikhathi ngoba lidaleke kanjalo ukuhlala nomuntu namabebi akuhlala mangabe kunjalo ngisho inkosikazi siganwe nje la ekhaya uma ngabe siyenza kabi uyabuyiselwa kubo uyachithwa nokuchithwa noma ubuya ngenhlawulo ngiyayibona into eyenzeka kumsholozi ayingabadida abantu noma engabashintsha baze babe ngakanani abantu ufuna umuntu oright kusho ukuthi akakaqondani mase kuqondene futhi nombani yobona ngoba la wena mfowethu nomuntu esinaye ophethe izwe noma abantu abaphethe izwe laba beyo-CIA ama reptilians lawa kuyiwona adunga izwe ngoba ububona sidunga kangaka njalo siyadunga yini siyadunga ngamabomu abantu abafuna ukudla umnotho wezwe umnotho wabantu iAfrica icebe kakhulu kodwa ayisicebisi thina sezweni elihluphekayo lokho kwenzekayo
cha abantu abasudideka kufunwa indlela futhi sekuseduze la siyakhona ngoba mawungabheka into eyenzeke eRussia neUkraine uyabona ukuthi kuyavela ukuthi omunye uthanda ukudla into zabantu uyachitheka manje lawo mandla akathe nawo akasenawo naku bayiphihla lapha eIsrael ngoba kuyikhondla nje eshaya nombani shawa izingane manje iIran akade kwaziyo ukuthi azinalutho lana kumkhondo ngendlela okwenzeka ngayo inkulumo isebaholini thina silandela abaholi nje nasizozwa ngayo izuma ukuthi ukhipha abantu ufaka abani ngoba ngempela iminingi bethu sasekela umkhondo ngoba sithemba uZuma sithemba ubuholi bakhe holile uZuma esuka phansi uZuma ayanga esikwini kodwa ugibelile ikhundla wazofika phezulu awusekela umongameli ngoba manje sethi nje ufuna ukulungisa izwe siyamnika ke nathi imboni ukuthi ayimsholozi ngathi njengoba ufuna nje ukuthi ayalungisa izinto awenze kanje naye kusha kushoyo abantu abawusekela umkhondo bengadidwa ukudidaya ngoba imali ziningi kakhulu ekhishwa nikhumbule ukuthi labantu umntaka baba abakuyibona belwa nombuso wethu ibona abaprint imali so abakushona abakwenzayo bayadunga abantu abaningi balambile bazingela bephethe izitswayi ngaleyo ndlela ke sigcina sinabantu abangena ngaphakathi komkhonto just to infiltrate ukuzomosha ukuzodunga hayi ngoba bezosekela umkhonto bezosekela umzabalazo wabantu kodwa thina abantu abampisholo siyayidinga inkululeko futhi sizoyithola. Mhlawumbe ungathini ngalabo siyabona masibheka enkundla zokuxhumana khona abangaphakathi kumkhonto abasebona sengathi manje umkhonto omndeni owasekhaya ungathini ngalabo bona bengaphakathi kuyibona futhi sebedunga abantu abangafiki ngaphakathi. Ukhuluma indaba enhle impela ngithi abanye abantu wena mphathi wohlelo mphathi wami Mfowaqulu bangena vele bezodunga bese kuba nabantu abangena ngokuthi bayathengeka bekho sure ukuthi kwenzakalani ukungabaza kukhona ngisho unenkosikazi ukubuza ukuthi ngempela umkami ulungile nithembakele yini ukungabaza kuhlala kuyinto ekhona kodwa nje umqondo neqiniso lomdali nendalo izokutshela amanzi namafutha akuhlangani into nje lehlala ikhona kuphi ihlala ikhona akukho ziba singenaselesele. Abanye bathi umsholozi uwathola ithuba waphatha kukhona okuhle akwenzile kukhona okunye angakwenzanga njengamanje nina ikuphi nikubona ukuthi uzokushintsha umsholozi. Umsholozi wayengenayo 2/3 majority 2/3 majority wagcina ngomongameli uMbeki wayengakwazi umsholozi ukushintsha zonke izinto futhi nalabo abasentshonalanga ukuyibona amadlagusha abalwa nobuntu babe khombisa ukumzonda kakhulu ngoba mangakhumbula nje umsholozi yena mongameli wamashela abelungu sawabona bemashela abantu akekho umuntu aseke bamashela sengisho ukuthi ke khona kukhoswa lingenasici kodwa mawungabheka ukuthenjwa kwamsholozi izwe lonke nokuthatha futhi South Africa ifake ku-BRICS kufuneka lokho nje kukodwa kumkhulumele ukuthi indlela uyayifuna ngempela ukuthi ihamba kuphi kodwa alaba abakhona nabalawula izinto balwa naye ngoba mawungabheka nje selokwangena lo mongameli ophethe iranda lehle noma ngonakala kanjani utholakale nemali komatrasi endlini kwafika u500 billion kwavalizwa kwathiwa kuyajova abantu akaze kwehle ngisho iranda abantu ababoshwanga uma ngabe umuntu enecala Mfowaqulu amaphoyisa kuyiwona ehlulelayo athi wena lo muntu ozommangalela unacala uma ngabe uZuma bevula amacala evulela umongameli ufuna kiwe enkantolo kodwa kwenzeki lokho uZuma bathi hayi ngeke silivule lelo cala sesinamaphoyisa manje angabehluleli kanti amaphoyisa wehlulela amaphoyisa athatha icala alibhale alifaka enkantolo kube imantshi elihlulelayo kodwa isimeni sikaZuma uthola amaphoyisa ehlulela njengoba nje uZuma waze wagcina eboshwa egwejwa inyanga eziwu15 engalenzile icala engayile enkantolo namanje case number kaZuma awazi ukuthi uZuma wayekade enzeni ngokuthi kwadinwa owaye ujaji uzondo wakhombisa futhi ukuthi kukhona laba baxabana khona bezwana nje kwakuswela kudala wasebenzisa amandla akhe awaphethe inkinga esinayo la mfowaqabashi mangakutshela kahle sinomantshi kuyibona abaphethe umhlaba kanti umhlaba abantu basuke bevotile ukuthi akuphathe ANC kodwa umuntu owina ukhetho kulelizwe akaliphathi izwe ligcina liphathwa amajaji awu11. Ngifuna sisambe singasamaphethelweni ubaba uMsholozi useneqembu umkhonto wesizwe njengamanje siyabona futhi enkantolo la nginobaba uKhumalo ufuna naye uthi iqembu kusengelakhe nina njengoba umkhonto wesizwe nithini leso simo leso phela kubambe ukuthi uKhumalo makwelakhe iqembu akalibize phela stadium sigcwale sibone ukuthi elakhe iqembu uyasholo nje ngoba angithi uyena wasayina kwaze kwasho nabafowabo ukuthi hayi iqembu likaMsholozi uMsholozi wachaza futhi ukuthi walikhanda ngoba ebona ukuthi malikhandwa huye kuzoba nje wabheka uKhumalo wakwasho ngelinye ilanga uMsholozi ukuthi naku bemnika ibhiliyoni akasayithathile kanti kusho ukuthi wagcina futhi esethengeka noma esethatheka labantu laba abalwa neqiniso abalwa nobuntu abafuna ukumayina belime benze yonke into bakwenza konke okusemandleni nabo ukuthi bathathe nombani ngempela ngendlela esibuka ngayo
hayi umuntu ngabankosi yami uzodida nje umphakathi ukhokhelwe futhi ngalokho masibuka ngoba phela azizona izingane ayinuki ngosiwe njoba nje ididisa kanje bangumsindo ongasapheli uma ethi umholo womkhondo awubize phela ugcwala stadium siubone ukuthi nanka uhola mupho nomkhondo kuzwala mhlambe nje awakho osesiphethe ongawadlulisa ngicela ukutshela abantu ukuthi njoba ngikhona nje kwisixaka somuntu ngisebenzisana nomkhondo kukhona engikwenzile futhi umkhondo kwemukelile sicela ke ukuthi sicabange nabaculi ke futhi nabantu bamakambi ukuthi asiyenzeni lento sicela ukuthi umphakathi wakwethu ngoba siyazi ukuthi anifinyeleli kuzo zonke izindawo siba coordinator njengesixaxa sobuntu sifuna ukuthi sinisize ngoba siyabona ukuthi anisizakali nathi asizakali uma unomuntu omdingayo kungaba umculi noma kube usopolitiki yena uzuma uqobo lakhe noma kube inyanga noma umthandazo othile uma ufuna ukuthi akeze ngakini singokuthi ungambiza ngeSMS ama SMS mathathu ngoba asifane ekhwameni kone u3 rand ne u5 rand ne u10 rand uyafaka ukuthi uSMS igama lomuntu bese uthi B usho ukuthi akalethwe kuwe negama lendawo noma uthi C usho ufuna ukuze yakuye wena noma uthi T mangabe nje uyadonate ikhona esifuna ukusukuma ngakho manje sesihlele futhi nokubeka imfuyo kusukela enkukhwini embuzini emvini nasenkomeni nasemalini ukuthi abantu abangena access emalini ngoba abantu bakithi abakwazi ukuthola imali mabefuna imali kuthiwa woza ne collateral bank statement payslip uzoshada kwabantu payslip thina abantu ngokwesintu siyakunika inkomo sikunika imbuzi sithi fuya sikuboleke singakuphi usiyakusisela siyakwenana siphezulu kwalo mqondo ukuthi ake kusetshenziswe leyo nto ayinamba zethu ke sotholakala kizo noma enzo SMS abafethu mawufuna ukufaka u3 rand negama lomholi nendawo yakini uthi nje 35757 ngalokho uyonikela ngo3 rand bese usho ukuthi ufuna ukubona uZuma noma ufuna ukubona uMusa noma ufuna ukubona umculo uMaskandi noma ufuna ukubona umsakazi noma ufuna ukubona uXolo enye ithi 36353 36353 u5 rand leyo uyasho ukuthi ufuna ukubona bani uyakuye B noma uthi C noma uthi D bese usho ukuthi wena ukuphi enye number ke yokugcina u10 rand ithi 38054 38054 uyabhala ukuthi ufuna ukubona bani noma uyadonate noma ufuna ukuya kubani okungaba umelaphi othandazayo noma olapha ngamakhambi noma usopolitiki noma imuphi umuntu owusizo noma nake uthi nje ngiyadonate lo mqondo wesixaka sobuntu siyamsana nomkhonto wesizwe ngiyawesekela kakhulu thiyobe sesikubona ngakethini ukuthi ungakuphi sondele kuwe noma sikwazi ukwenza lokho ufuna ukwenzela khona noma unomuntu omaziyo ukuthi uyasizwe lapha wenzani unganqeni kusitshela ngizwe kahle sesiphuma kuyipolitiki esizingena njengesakhamuzi esendawo la kunemayini ekhona la ukhokho njengamanje kube nezinkinga yavala imali ukuvala kwayo kunabantu abaningi abalahlekelwe umsebenzi ekade bondle emakhaya benza lokho nalokho njengamanje ikati lileleziko nithini umphakathi ngale mayini nomgwaqo lo emayini bekwazi futhi ukuthi iwenze kube sesimeni esright nithini njengomphakathi kulahlekelwe imayini akoso ngenasici wemvaculi ngizokutshela okubi iqala ngemayini njengoba nje sithanda nje sijabule sithi imayini ikhona impela abantu bebesebenza ngixolisa imayini yafikela kwavaleka imvula lokho kwafika imayini lana imvula sikaze sayibona njengoba sihambile sibona izulu lina into besingasayazi okuhleka lokho ukuhamba kwemayini imayini yaliqaleka isizwe lakithi kwavaleka amanzi kwavaleka yonke into bekusebenza abantu abangacishe babe u500 kuhlupheka abantu abangaba u5000 bese sikujwayeleke futhi bese sikwemukela ukuhamba kwayo ke siyabasiza ke nathi ngoba sesikujwayele siyakhuluma sengxoxweni zokuthi lokhu sikhuluma ukuthi ngempela imayini ayibuye kodwa abantu bezohola kepha ayenzanga kahle ngoba abantu bathathelwa imali la kwathiwa bathengisela amashares emayini leyo mali lawo mashares asiwaboni ababuyiseliwe abantu imali zabo ama package abantu kwakufanele baphume nawo emsebenzini kepha siyacabanga ukuthi akuliyo lokho ngoba abantu bakithi imndeni yakithi kukhona la kuzofinyelela khona sibhlungu ukuhamba kwemayini kepha nomphakathi siyafisa ukuthi awukwazi ukuyihlanganisa uthathe izwe uqobolala ngoba imayini into encane kakhulu ehluphekeni thina esihlushwe ngakho ulundi luphansi kakhulu kukhulunywa nje kubuyela kule yanto ka1879 ukuthi ulundi olumahlikihlekana njengoba ngisho nje ulundi lufile kuhambeni kweParliament liya eMaritzburg sikhamba imayini manje ukuhlupheka okulawo ulundi ngakubona futhi kokunye kwenziwa ngamabomu ngoba nayi imoto yami ngihamba ngevintage mina imoto engiyithandayo nje iCressida ngathi lingozi ke yenkomo ngoba sihamba emgwaqeni umubi sihamba phakathi kwenkomo ngashayisa inkomo ngicine sengiphathwa amaphoyisa kabi nje olundi aza ashipele kungithathela ama disk ngani ngoba ethi imoto iscrap imoto ekhanya ikwenza konke
ngivukele na ushukela wazanga ngicabanga phela kwakwasa ngacishe ngashona engathi namaphoyisa ngafundiseka kithi ungabi nodlame kubantu azi ukuthi imoto ehamba ukhukho ngeke sifane ehamba olundi ngeke sifane nehamba eThekwini eseThekwini ngefane ehamba emhlangake la khamba khona ezikhwili sehlukene ngemkhakha kulomkhakha nje wami ngushoyo wenkomo nezimbuzi sifisa ukuthi ake kufundiswe abantu bonke ba prioritize indawo ukuthi indawo yasemakhaya nabafuye ngenamgwaqo kumele abantu bakhona baphathwe kanjani khona siphathe kahle mase semadrobheni kepha ke ngokuhamba kwemayini silimele kakhulu kodwa ke futhi ngicabanga ukuthi sizojwayela abantu nje nabo basemukele emalundi nakwezinye indawo ukuthi somphakathi wasemakhaya udinga impilo okufanele uphile onelungelo lokuphila onezinto futhi ozaziyo. Hayi uyibekile uyichaze iyahlukana kabili ukuthi ukuhamba kwayo kwakunomthelela ikhona lokuhamba kwayo futhi kukhona futhi okuhle ovulekile kulungile ngifuna ukudlula la izintaba eziningi esinazo la emakhaya zinomnotho khona no parafini nani nithi mhlawumbe ngokubiza abahwebi bezovula amathuba imisebenzi ayikho konje manje imisebenzi ikhona kodwa asikwazi ukudonsa abantu okufuna bezovula amathuba omsebenzi emphakathini njenga manje futhi babebizwe futhi kuvaleka futhi imvula sithini ngalezo zinto sihlonisa kanjani ayi nobani sengabona ngendlela abona ngayo kodwa nje imayini kahle ayiyona into enhle uNkulunkulu engalidalela ngizwe ukuthi alimbiwe umuntu ngamathumbu ngokungaphakathi kodwa ke mawuxakekiwe kubonakala ukuthi lokho kubalekile ukuthi akukhishwe abantu bazophila singabheka phela sikhiphe kodwa ke thina njengoba sinenkinga nje nesiqiwe la asena madlelo ngoba labantu abamayini esiqiwe noma bengathola inhle kanjani into bakhetha ukuzoyimayina la phakathi kwabantu la gcina khona kuvandalizeka namadlelo nabantu bayanda asekho nendawo zokwakha khona kungaboniswana makuvunyelwa ukuthi akucatshangele umphakathi nesiqiwe thina sinesifiso sokuthi asiyithole indawo yethu sikwazi ukulima nokufuya ngoba inkomo asadla indawo laqala nje ubusika uyabona nje manje seziyaqala inkomo ziyayaluza ngoba kufika kwemayini eqeda ngisha amanzi aphansi ngisho amanzi akathekeleza awabesageleza kodwa kokunye kufuneka kukhishwe ngezizathu sokuthi ikhona into ekhona cha kulungile kungakhishwa phela abantu baphile. Sithokoza kakhulu asibonga kakhulu ngamavuzo esikhathi sakho othe wasiphazana. Balaleli ngiyazibongela kakhulu ngiyabonga Xaphashi ake niphile bakhetha sihlangane njengoba ngishilo inombolo lokhu nihlehla niyibona inkosi yomusa inibusisa nimsupport umusa kwezomculo engomeni zakhe zombhaqanga lathi khona into yeni yesemathini manje yangena kukhona ku Spotify ikhona nakuphi ku TikTok ku my conference yothola mina inkosi inibusisa ngiyazibonga. Sibonga kakhulu mlaleli nabambukeli weGeshenge TV besichazile sihambele la okhukhu kwashabalala ezivashele khona ke umnomzane wekhaya ke kulungile lokho siba naye sekusikubhekela sikulandela nje izinto ezahlukahlukene sithokoza.